umholi we-EFF uJulius Malema kanye nelunga lesigungu esiphezulu saleli qembu uDokotela Umbuyiseni Ndlozi bazobuyela bezelana kusasa enkantolo yeMantshi eRandburg njengoba icala labo lisaqhubeka. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi baluleke abameli babo ukuthi bangakhulumi kakhulu namhlanje nabalandeli baleli qembu ngaphandle lana enkantolo. We have already pleaded inside and we are advised by our lawyers to say very few things so that we are not accused of undermining the courts. So we will possibly speak tomorrow inside court, and once we have spoken inside the court, we'll come and speak to you here. Because we have an appointment tomorrow to meet here. Unobhala jikelele we-EFF uMarshall Dlamini uthi bazoqhubeka beze ngeinkulungwane njengamalungu aleli qembu e-EFF kusasa ukwaseka umongameli weqembu uJulius Malema kanye noMbuyiseni Ndlozi. We are back here tomorrow to show these racists that we are not scared of them. If tomorrow continues, Friday we are back here, Saturday we are back here, Sunday we are back here, Monday we are back here. We are back here until the end of the year, until we defeat racism. Ufakazi wombuso uJohannes Venter lokathiwa washawa uMalema kanye noMbuyiseni Ndlozi abameli balabaholi be-EFF bazamile ukumhloma ngemibuzo embalwa ukutshengisa ukuthi into ayishoyo iyaphikisana nebhaliwe phansi kanye nalona ayishoyo enkantolo. Leli cala liyaqhubeka kusasa lana enkantolo eRandburg. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC eGoli.